Asikubingeleni Mbokolani KZN TV sikwamukela uhlelo lethu namhlanje lwengqikithi. Ngihambe ngedwa namhlanje Mbokolani KZN TV sikhuluma ngempilo yakho namhlanje nokuthi ungalapheka kanjani sithi baphila abantu. Kanamhlanje ke sibuyile futhi uma ufisa ukuthi ube ingxenye yohlelo lethu kulula ukuthi 0357898855 noma uthi nokuthola email kzntv.co.za. Mbokolani KZN TV ziningi kakhulu njengoba zivala unyaka nje ziningi kakhulu izinto esizikhulumile masikhuluma nobaba uGasa webaphila herbs. Sike sathinta indaba ebalulekile sathinta indaba stress okuyinto affecte cishe bonke abantu abanye ke bazibayinika amagama amakhulu esingisi but nje egcineni kosuku sagcina siyiphethe ngokuthi kusuke kuyistress leso. Okunye nokunye sikhuluma indaba zama kidneys but ngonyaka ozayo ngiyafisa sethi ukungena kakhulu endabeni ye stroke kodwa sizose sithi uyibeke eceleni kwamanje wena nje ukwakho ukuthi uhlale nathi namhlanje ubone ukuthi ikuphi sokufundisa ngakho namhlanje kakhulukazi malana nempilo yakho. Kunjalo kuMbokolani KZN TV ngihambe ngedwa namhlanje ngihamba naye ubaba uGasa namhlanje sokuthi sizokhuluma naye sikhuluma indaba ukuthi baphila abantu. Dokotela sikubingelele sikwamukela ohlelweni. Ngiyabingelela kakhulu nabalandeli nababukeli balolu hlelo. Kunjalo ke baba sikhuluma izinto eziningi kakhulu kulonyaka kanti sasiyawuphetha maningi ama topic engiwathandile sikhulume ngawo. Enye yawo sakhuluma ngestress. Ku stress sathi indaba zo bipolar sakhuluma indaba zokuthi abantu bayaphazamiseka emsebenzini ngenxa ye stress, abanye bayahluleka ukukhulisa ingane ngendlela efanele ngenxa ye stress, nemshadi yabhidlika ngenxa ye stress. Namabhizinisi ayaphela futhi. Ye stress. So saphinde sakhuluma indaba yama kidneys affecta cishe umzimba wonke. Sabuye sakhuluma indaba yeskin, sakhuluma indaba yesinye, ama fibroids, miscarriage and so forth. So bengithanda kakhulu lonyaka ukuthi engathi singasenza lento ekuthiwa recapping ukuthi sidlule ukuze umuntu oqalayo ukusibona nokusiza azi ukuthi kwenzekani. Igama lami nguPhilani Gasa, qhamuke eMasteli la ngizalwa khona ngisebenza emhlabeni wonke ngidistribute ubaphila herbs ngisebenza ngokuthi ngilaphe ngamakhambi emvelo ahloliwe sebenzisa namanzi ahloliwe ngiphinde futhi ngisebenze nangamanzi kusho ukuthi kusemfuleni kuswa empophomeni uma kufanele ukuthi uyogezwa khona. Ngifuna ukuthi nje masathi recap nje ezintweni esizithintile kulonyaka. Ngifuna siqale kule ye stress. Because ilimaze ngisho umsebenzi kwangabe kusasebenzeka. Abanye stress sidalwa imali. Abanye stress sidalwa ukuhlukumezeka. But okubaluleka kakhulu osifundise khona dokotela ukuthi siyisifo istress and sidinga ukulashwa. Siyisifo esiserious igama lincane kodwa ama results makhulu kakhulu. And thina ke sikholwayo iBhayibheli linesprofessor sokuthi ensukwini zokugcina vele end times istress kuzoba into evamile. Cishe wona wonke amakhono empilo kuzoba khona istress. And ngifuna ukubalunguzisa ababukeli ukuthi ba-understand ukuthi abantu abaningi laba baphethwe ama-ulcer ama-result e-stress. And then i-stress ke asigcini ngokuthi sibe stress sibe sesizala i-depression. I-depression ezala i-stroke leso sokhuluma kakhulu ngaso next year. Bengifuna ukuthi ke nokuthula uyabona njengoba singena kwi-festive sibheke ekupheleni konyaka nasekuqaleni konyaka omusha. Umuntu ongazange ayinakekele kulesikhashana esincane samaholide uzoba nenkinga yokuthi uma engahlalanga esibhedlela uzohlala emathuneni. So kubalekile ukuthi kulesi sikhathi ngoba isikhathi esibhizi kakhulu uma sithinta lezi zinto ezithinta impilo yakho wazi ukuthi uwena ofanele uyinakekela abantu babhizi kakhulu. Uyabona uma sikhuluma ngomzimba wakho ngendlela osebenza ngayo istop sokuqala ukudla. Stop sesibili ibehavior uyacabanga ukuthi njengoba sikwi-festive kwenzekani kuzobe kudliwa kakhulu umuntu azakhohlwe namaphilisi akhohlwe na-medication ngoba ukudla kuzobe ku-amatende all over and khona lapho uzokhumbula futhi nokuthula ukuthi sike sakhuluma ngopoison ukuthi usugcwele yonke indawo nakho ukuthi udle bheka ukuthi udlani engakho silethe imithi silethe usizo kubalekile ukuthi ubheke ukuthi udlani. And then unakekela amaphilisi udokotela kunike wona wena ofanele wazi isikhathi ukuphuza amaphilisi. Abantu abaningi njoba kwamaholide baya default abawaphuza amaphilisi ngendlela efanele abanye abawaphuza at all. Bese siba nalaba abaphuza ke nje utshwala one way othola ukuthi emzimbeni into eyiliquid utshwala
njengoba umzimba vele udinga igazi elenziwa amanzi awasekho and sekufa ama-kidneys lawo esike sawakhuluma ngawo bese kufa nesibindi bese isikhumba siyashintsha bese kuba ne-problem. Ayi dokotela ngiyabona ukuthi usehla impela but ngifuna ukuthi ngikuvimbe. Uyazi ukuthi indaba ye-stress kuthina abantu abamnyama ngizothini ibingekho noma besingayazi? Ngizothi ibikhona kodwa ibingeningi ngoba nezinto bezingeningi. Oh yeah. Yes. Ibikhona kodwa ibingeningi njengoba iningi manje mawubuka i-stress sesilidela ekutheni ugcina usushaya i-stroke. Uma ungashawanga i-stroke ingqondo nje ayisasebenzi kahle i-off ingqondo ingakho sinabantu abanye abasebebizwa ngama-narcissist yabo nabo baqhamuka kwi-stress ngenxa yengcindezi ngenxa yezinto umuntu adlule kuzona eziningi akangayi-attenda noma akangayinaka. Uyazi ukuthi njengoba ugxile endabeni ye-stress thina sesibheke kubantu abadala do you know ukuthi izingane zine-stress nazo? Yo. Yes, sidalwa abazali ukuthi mhlamba abazali aba-afford noma bayi-address izinto endlini ekufanele ngabe bayi-address ukuthi why ngingahlali nobaba, why ngingahlali noma yini abazali bami ngoba bakhona bapha abazali bami uthola ukuthi abayi-address ingane bene-stress. Yes, even kufika kulezi zinto zama-divorce uthola abazali abakwazi ukuhlala nezingane phansi bayitshela ukuthi siyahlukana nobaba wakho ngiyahlukana noma wakho because of this okunye ngeke ngikutshele manje usemncane kodwa sisezuhlala ndawonye. Uthola lengane ke sikhula ne-stress le esigcina le-stress sikhiphele esikoleni uthole sekune-bullying isuke nje la kwi-stress ukuthi la ikhaya sidlulilekile uyi-attend. Ingakho ke nasemsebenzini kuba khona ikhathi la abasebenzi bebizwa khona ba-address ungalenda ukuthi serious ungabona umuntu engasekho productive emsebenzini kanti une-stress omunye ephuma engena emjolweni kanti ungena ne-stress aphume nesalo u-edda nje stress phezu kwe-stress and then lezi stress zonke omunye abe-depressed isigcina. Yes, mzukwane nepastor omunye upastor ngothabula lo omunye uphathini wakhe. Ayi saphinde dokotela ngenxa ukuthi siyagijima manje saphinde sakhuluma indaba yama-kidneys usuyithintile kancane leyo ukuthi njengoba siyakuDecember nje abantu vele indaba yokuphuza amanzi nokuphuza amaphilisi vele baphumile kuyona but ukulimala kuzoba i-long term into abazoyilimaza njengoba nje bezobe bephuza utshwala uDecember wonke. Ama-holiday azodlula ama-holiday mwabuka kahle u3 weeks uma u3 weeks uphela i-damage eyonyaka wonke. Kulo 3 weeks umuntu nje ophuza ama-rebooster akaphuzi amanzi. Kulo 3 weeks umuntu ongaphuza amaphilisi kufanele aphuza amaphilisi. Kulo 3 weeks umuntu odla inyama one way njengoba amatende emangaka yena nje tende to tende inyama yosinya afuthi akakufuna ukudla ufuna inyama nje and then ama-kidneys ayadamageka. Uma edamageka ne-liver isibindi uma kwadamageka lezi zinto ezo-2 yazi ukuthi abantu abaningi basabe i-HIV basabe i-cancer amaxhwane lawo iy'ngane lezo. Into eserious la sikhuluma ngayo izinso zakho make kwafa izinso ayikho iphathi yomzimba esindayo ngoba izinso izona eziphakela almost wonke amaphathi. Akumangazi ukuthi mawufa izinso uthola nengqondo ingasasebenzi kahle. Angithi amanzi asuka la ayokuchophweni awasaya amanzi noma ebuchophweni sekuya amanzi agulayo so ingqondo ke ngeke isebenze kahle. Okunye uma umzimba wakho ungaphakile amanzi aphephile asikufihlanga lokho ukuthi amanzi adinga ukuthi athengwe. Bengathengwanga umuntu akafaka ifilter kwakhe mengenzanga lokho enze okusezingeni eliphansi kodwa nitshengisa uyazama akawabilise noma akabe nolamule egcekeni asikufihlanga lokho. Ube nogarlic ugarlic ke nje fanele ukudle njengamaphilisi manje because sesiyagula so ucleaner ama-kidneys akho. Uma unalezi impawu ezilandelayo yazi ukuthi ama-kidneys aseqalile ukuphatha uya toilet njalo ebusuku more than 5 usuqalile nenkinga yama-kidneys. Uma uya toilet kanjani uyokwenza number 2 noma uyochama usuchama ka5 wena ebusuku noma kuthi wathi uphuzeni kodwa once usuqala ukuchama kaningi sekune problem. Once wane-insomnia ukungalali ukuphelelwa ubuthongo ikona nako kudala lokho bese kuba enye inkinga ebulala ama-kidneys lokuphuza kwakhe i-coffee kakhulu. Cappuccino i-coffee intontontoni bese enye ke inkinga kuzoba ukudla-ke. Ake ngibaxwayise abantu yabona uma uyesitolo manje iyeke le nyama emarinathiwe ungabusayithenga
kumabhusha amaningi inyama emarinate usuke iphelelwe isikhathi ithi mebeyibona iyonakala bavele bayimarinate bese beyihlobisa bayibeke bayidisplay lapha wena ufuna ukuthi zavu wena uyokwenza umsebenzi noma uyilayisha efridge njengoba kuyilesikhathi se-festive and then udlisa the whole family upoison. Dokotela ngivumele ngiyidala umbukelani KZN TV seyitolo masibuya sibuya nayo udokotela sothi urecap kancane soke sithinte laphana because uthakathi sikhulumile nangapho. Asipende somukela mbukelani KZN TV sabukela ihlelo lenqikezi sihleli nayo udokotela namhlanje sihleli noBaphila Herbs kanti sifuna ukukhuluma kakhulu because ngiyazi ukuthi usafuna ukungena kakhulu kuleyo kudla ngenxa ukuthi siya December vele nje zobe ibondiwe ngifuna ukukukhumbuza futhi ukuthi sike sathinta neyobuthakathi mawuqeda nje la ekudleni asihambe siyo check ukuthi yiziphi izinto esasikhuluma ngazo endabeni zobuthakathi no eyokudla ayiseningi ebengikusho ukuthi asiqaphele ukuthi asingadli inyama kakhulu asiqaphele ukuthi mawuvuka ekseni at least amanzi ilitha uyaliphuza preferable elishisayo mawungakwazi ukufaka ugarlic ufaka ilemon just to flush le nyama yezolo ngoba namhlanje siyakubona uyaswenka uvukela khona futhi kwenye indawo so sizama ukwenza kanjalo bese masidla lapha la sidla khona senze sure ukuthi ugreen ukhona kusho ukuthi izinto ezihlazana singayibalekeli kakhulu since sabantu abadla inyama kakhulu ngoba ama kidneys bese ngiwashila abantu abaningi basaba igout ikude kakhulu futhi iyichwane makwadamage ama kidneys vele uzohlushwa ushukela uhlushwe ikamelo shaya ama nucleus zo 2 minutes lapha uhlushwe iskin uhlushwe isinye uyabona kuzoba kuningi ingakho sivimba la kuyisango khona elikhulu la kuma kidneys ebese okunye enkinga enye sinayo uthola umuthi la kuthina ozowuphuza ekseni before uyodla lapha emzini yabantu ngoba khona abanye abangakufuni lo muthi uzobulala upoison noma ngabe inhloboni ohlangane nayo khona lapha then mawubuya ntambama uphinde uphuze ngoba ngiyakubona futhi ulungiselela ukuvuka uye kwenye indawo nangakusasa so Dokotela angifuni sishiye ngaphandle lena uke wayithinta kakhulu indaba yokuthi njengobudla qinisekisa phela ukuthi etoilet uyaya njalo ngosuku because kunabanye abantu ukuze kuphela iviki etoilet engakazeye elokhehla nje enye into ke kulento oyikhulumayo wayikhuluma indaba enyama kakhulu uyazi ukuthi inyama ihlala u72 hours esiswini igayeka uyabona u72 hours insuku ezintathu lezo so uma ingekho lento egreen engiyishoyo engekho amanzi uzoba constipated uzoba nesiso siqinile sihlangene uhluleko ke etoilet umthetho wezempilo uthi ongenani iyakanye noma kabili zonke izinsuku etoilet uyacabanga ukuthi mungayi etoilet namhlanje kusho ukuthi udlile izolo uhamba nothuvu wayizolo namhlanje futhi uzophinda ulayishe nakusasa ulayishe isisu soba njani ngoba nokudla uyakuthanda amanzi awufuni uwaphuza uyabona lonto uyawanqena amanzi manje esikhundleni samanzi awukwazi ukureplace amanzi ngerepost awukwazi ukureplace amanzi ngezinto ezizoyizayo ngifuna ukubiza igama lamuntu ngezinto ezizoyizayo awukwazi ukureplace amanzi ngesparking water uyabona amanzi indawo yamanzi akube indawo yamanzi then ufake lezi zinto khona sizophasa kule yanto yokuthi njalo mekufanele ekseni noma uvuka enze short ye toilet mengekona ekseni ntambama uyaya make kwasikipheke ekseni nantambama usunenkinga eswini in most cases idalwa inyama mayisipakishwe yayiningi emzimbeni and ngiyakhumbula ngikhala ngomzimba ngithi ngiyakhuluphala ngiyakhumbula ubalula futhi ukuthi enye yezinto eyenza ukuthi umzimba ukhuluphala yikho lokhu kungayi etoilet phela uthi wena lokudla okulokuhleli esuna kwenze njani ngoba vele kuzophumela ke kuyicubu and then uyakhuluphala kube wese ke uzokhuluphana nangesisu uvela ube usomatekisi nje umuntu wesifazane so kubalekile ukuthi bona ukuthi uyaya etoilet ukwehlisa umthwalo asedlule dokotela sikhulume kakhulu indaba yobuthakathi abantu bahluphekile indaba yobuthakathi number 1 sathi masiqala siyithinta sayibuka ebandleni abazalwane sathi thina njengebandla siyaye sitshela ukuthi thina sithakatheke siyaye sitshela ukuthi abantu abasimonazeli noma bengasibonazela kodwa ayikho into ezokwenzeka kithi samangala mawusitshela ukuthi umuntu nje maye kubophela inhliziyo
ubuthakathi lobo futhi uzozwa nawo. Yes, uyabona ke angifuni isho yimina ngoba ngiyakholwa mina I'm a Christian. Abekho abantu abathakatha njengamaKristu. Iqala lana nje. Yabona lokuba sobha kwabo zonke insuku enye problem ebadala abathakathi angisho ukuthi ababe njani ngisho ukuthi yonke into bayibuka besobha ayikho into nje abayi overlook hayi ukuthi hayi anyway uzoba right kuzolunga yabona nami kuzofika kumina uma uNkulunkulu embusisile uGas kusho ukuthi iQube yangokusondela ngoba nami isibongo sami siyasondela lapho lento ke ukuthakatha ikhona ngisho emabandleni emabandleni sekukhona ngisho poison ke manje uyabona ukudla poison engakho ngithi abantu abayigadi ukuthi badlane hayi ukuthi enziwa abantu abangakholwa kuphela nalabo abakholwa sebe worse so ukuthakatha sizokubona kahle njengoba lidilika igoli njengoba kudilika wonke umuntu uze KZN yes kuzoba nemicimbi all over iqala lana ke into wena nokuthula awukwazi ukuthi ungathi uzobeka amatende egcekeni kwakho Africa ungenzi lutho egcekeni igceke liyalungiswa igceke liyaklinwa bayangizwa abantu ukuthi ngithini uma uzokwenza umsebenzi la kuzoba khona abantu ngisho bengakuthakathanga abantu beza nama spirit kade ngikhuluma kwenye indawo nje kwi public space ngithi mina angi understand leyo ukuthi abantu mebeze kwakho kunomsebenzi egcekeni kubekwe itende nama toilets abantu bese betholakala sebesendlini ngaphakathi angi-understand mhlambe mina angikho right ekhaya kodwa mangibeka itende mina lapha abantu beze kumina yonke into ayiphelele etendeni because angiwafuna ama-spirits azoza ngaphakathi kwami akubona bonke abakholwayo noma bengasaphethe umuthi inhliziyo zabo zibophile so uma wena uzoba nomsebenzi lungisa igceke and then ugade nokudla ukuthi ukudla kusezandleni zobani uma futhi sekudliwa ubone ukuthi uphakelwa ubani ngike nganomngcwabo sami kwenye indawo mina ngangishilo ukuthi ngeke ngidla vele ngihamba nabazalwane kwathiwa lapha abayiphakela abantu mina laba engihambe engize nabo size kubazalwane la engiza nabo ngibatshela endleleni ukuthi yabo ngoba udaba ngiyaluzwa njengoba ngidriver nje siyakhona ningadli lapha ngitshela ngabuya nabo begula bengibuza ukuthi nenze njani bathi hayi ama plate umuntu beyithathela upoison awufakwanga ekudleni upoison ufakwe emaplateni angazi ukuthi bamastarishe kanjani ukuthi uba nozozana ngisho ukuthi ukuthakatha okunye kulapha okunye ukuthakatha ukuthi abantu manje bevakashile kwakho bashiye kwakho ungasekho ipeace khona ke into abayidrophilela xabana nkosikazi xabana nezingane kuyaphithizela nemoto seziyalimala njengoba kwi-festive sekwenzeka konke kuyatshengisa khona abantu abafikile la bashiya something ingakho ngithi njengoba siqala lesikhathi sizobeka amatende sibe nemicimbi sibe nevakashi noma kungasekho tende abantu bazobe bengena bephuma emizini yethu asilungise imizi abanye basebenzisa iwasho abanye basebenzisa imithi abanye basebenzisa osawoti abanye basebenzisa amanzi kodwa sebenzisa lokho okukusebenzelayo asingagxeki umuntu asebenzise lokho uNkulunkulu ambusise ngako thina ke siphethe amanzi siphethe osawoti siphethe intelezi siphetho yonke into ongayicabanga kodwa konke kusezandleni ezisafe because mina I'm a Christian. Yes. Sikhuluma kakhulu ke le but mhlawumbe before ngiqhubekele phambili khona le engiyithandayo le ukuthi akungathi kuphela umcimbi bese ningabe nisazwana la ekhaya ngenxa yokuthi bekade kunabantu. And ukhuluma uthinta indaba ebalekile ngisho ungabeka amatende awu4 abantu bayathanda nje ukuzophitha ezendlini. Abanye bafuna ngisho ukhiya sekamereni lakho. Ngiyakutshela. Ngendlela abathanda ngayo ukuphitha. Umfice ngisheme ekamereni lakho phakathi nendawo ukuthi ubheke itoilet. Kodwa ulishiye phandle futhi likhona la ipassage. Enye into engikhulumile yona nokuthula kodwa ngibe ngathindi kakhulu kulapha ngithi mina it's not about I don't understand what you are expecting abantu aba 100 angithi sibona lapha kwi catering uthe ama plate awube u200 kusho abantu abeza la igcikeni ba u200 akukho ma asha azomonitor lento ukuthi i-toilet nanti awukwazi kuyale isiyale i-toilet nanti wena usuhlule ukhokhela abantu abawu4 abazogada land ngoba sikhuluma ngokuthakatha la ukuthi asidingi umuntu endlini so ngibe nama asha noma u4 ozothi umuntu athi wena bhuti konje uyaphi ngoba usudakwe kakhulu kodwa sekubonza udake kodwa udakwe kakhulu ngoba ufuna ukungena ngaphakathi endlini cha i-toilet nali but uyazi ukuthi le ama-asha angazi ukuthi sizothi sizosebenza kuphi kanjalo because isikhathi esiningi uyithintile lento dokotela ukuthi ubuthakathi obuningi benziwa abantu basekhaya now imagine ke sengine-asha lakwamkhize lizotshela u-anti wala ekhaya kwaMthetho ukuthi anti ngapha
uzoyimonitor le yasekhaya bengisakhuluma ngepublic Yeah. nayo le yasekhaya uyakwazi ukuyimonitor ngithi yabona njengoba ngibeka amatenda u3 egcekeni nale lo mndeni faka ama couch faka yonke into vala yonke into futhi umndeni uyakwazi uku-address ukuthi bakwethu hayi kabi ngicela endlini nje singayi ikhile nje ngikhiyile ikhishilila umpompula ojojo nansi yonke into la uyabona mongabe wenza umsebenzi egcekeni fanele uvule la engqondweni makuza abakhongi vula la engqondweni makuza impahla lezo bikibiko bani iba umfazi ola engqondweni because kwi family vele problem ila iqala khona njengoba ebandleni ila iqala khona khona abantu bepublic abangenandaba nathi uyabona kodwa uthola kwi family nginenkinga enkonzweni la ngikhonzisa khona la ngikhonza khona nginenkinga ilento yokuthakatha abanye inhliziyo bayibophila abanye baphethe umuthi ke OTT abanye baphethe izilwane benza nazo bazoyidropa la ekhaya uyabona into ezokwenzeka emva komcimbi aseyitolo mbona KZN TV hle nawo dokotela namhlanje bese sijake sirecap ezintweni esikhulume ngazo kakhulukazi ngalonyaka lo ka2025 but okubaluleke kakhulu ukuthi sifuna ukunixwayisa njengoba si ku December nje ukuthi yipi indlela esingenza ngayo ukuthi sikwazi ukunqamula kulo December ungasali kulo December kuthiwa hayi washawa isibindi washona washawa inhliziyo wavuka iBP washawa istroke washona zikhona indlela esingakwazi ukuthi sinilekelele ngazo lezi zinto siyikhulumile unyaka wonke kodwa namhlanje sithatha ithuba lokuthi asiyiphinde futhi ngoba sidinga uphephile ngoJanuary seyitolo siyabuya Asiphinda sikwamukela umwolo KZN TV sabukela ihlelo lenqekezi sihle nawo dokotela babugasa namhlanje sithe we are just recapping ezintweni esikhulume ngazo kulonyaka lona sikhulumile ngomzimba wakho njengomuntu sakhuluma indaba yama diet dokotela eziningi kakhulu izinto akhulume ngazo nakho ukujima njalo nje umnyaka umzimba ezinye izinto akhulume ngazo but kuningi kakhulu asikwazi ukubaleka konke kodwa ke njengamanje kubaluleke kakhulu kade ngimbuza nje sisayitolo ngithi mina dokotela uma ngine stress angidingeni kuphela umuntu engizokhuluma naye kuphela wathi no nomzimba usushayekile so sekufanele nawo umzimba ulashwe yes usungakhuluma nje nomuntu but umzimba usolimele sekufanele kube khona izinto ezincane oyithintayo ukuze umzimba usizakale medication nje serious yomzimba bese uzodinga i-therapy noma i-counseling lazo counseling nazi izinto siphathele zona dokotela right ubaphila herbs usungulwe yamasdeli lapha yasine warehouse ne clinic lapha yasinemshini yokuchecka umzimba ama-point awu-40 bese umshini ukutshela ukuthi exactly asifuni ukuqagela asifuni futhi ukuthatha kakhulu ukuthi wena ubuye sangomeni noma kumthandazi not ngoba siba undermine but there are parts eguleni komuntu othola ukuthi awaveli mawufika lapho for example khona abantu oyuthola ukuthi uya kumuntu obonayo ekhala ngeenyawo afika athi umuntu obona umeqo sibuye thina simfaka emshinini umshini cha uphethwe ama kidneys ingakho ivuvukele lapho ufika thina usecatshiwe hayi kanye kaningi uyabona mhlambe umeqo yebo ukhona but this time around lo muntu uphethwe yini ama kidneys so uzovuvukala ke umzimba uthola ukuthi awusathathi kahle right so imithi yethu ke sinayo lana sisebenzise izinto ezo powder sakhipha amaphilisi sasebenzisa iliquid sasebenzisa osawoti sakhipha izinto eziyiwasho so sinayo yonke iset ekhona ngicela ubatshela dokotela ukuthi nami ngoba mina ngithi angiyifuni le mithi enjena ungenzele amaphilisi ngithanda lezi zabelungu mina yes so kukhona le mentality vele yethu yokuthi ukuthatha into abantu abangakhona sasiphucu uyazi ukuthi ungaya khona isitole ngeke ngisisho igama ichemist kudayisa uchatho angikhulumi ngochatho lolu ngikhuluma mina ngemail isigubhu lesi bese yes idayiswa phakathi echemist siyekisiwe ngala abantu abakholwayo ngala abelungu baqhamuka nayo uyabona ziningi inkinga zethu and then nala emakhambeni amanye kudingeka ukuthi size siwenza abama capsules ukuze niwamukele amanye kudingeke ama container ethu ahambisane nevangeli lenu kodwa phakathi kuseyilokho okusetshenziswa ubaba ubani umahluko ukuthi yena mhlawumbe uya kwesinye isigodlo thina siya kwesinye isigodlo la sinemithi ama items ahlukahlukene mufika kwi warehouse yethu
u85. Bengithi ngifuna ukukhombisa ababukeli ukuthi Yes, kuhleleke sealed. kanjani kusiliwe futhi kungamaphilisi Amaphilisi. kodwa umuthi Umuthi kodwa no asingasho ukuthi umuthi asithi ihlahla. Yes, ihlahla lezo obalekele wena ukuthi hayi beza amagxolo akukona ukukholo engazi ukuthi ngivumele dokotela ngivule hayi ivule indlale bayibona ukuze sikhombise ababukeli ukuthi nansi yona le namaphilisi lawo esothandayo. Yes Yeah, all right. So imithi ke sinayo la engeke ngithi uma ungena mali iba nayo kodwa especially kule season. Yeah. Kule season into ezokusiza ile mithi ewu2 engizoyisho ngaphandle ukuthi vele uyagula uphethwe ilento ekuphethe. Iba no stomach service okuwona oflasha yonke into ethi poison. Lalela awuflash phela upoison stomach service. Uflasha ngisho utshwala emzimbeni. Uma uphuza ebusuku inkobishi nje usuqedile usuku lwakho lotshwala usuyolala just drink 1 cup and uvuke ekseni ushone kwi-breathalyzer ik-check ukuthi alcohol isekhona nawe futhi phela uzozizwa ukuthi ibhabhalaza alikho. Uyakwazi ukuvuka emsebenzini ofresh ufike babuke lapha emsebenzini behla benyuka befisa ushatini befisa inyama zangaphakathi wena usuku right ufresh so ikusiza lapho. Okwesibili stomach service uzokusiza ukubulala upoison noma ngabe inhloboni ka poison nangu stomach service it's a green cap. Okay. Upoison noma iwona lo bengithi ke uphuze ekseni. Okay. Bese uyakuloya mcimbi ungawuboni kahle yabo fika udle nje udle bayoma balinda ukuthi uyawa uphinde ubuye ngakusasa uzolanda igqoko bakubona ungena lutho ungakhona. Lo muthi awusizi lokho kuphela usiza the running stomach ama-ulcer ama-piles urefresh umzimba khona lento ke siphethe ke manje sonke kodwa singakhulumi ngayo leyo ukuthi uhamba olala kodwa uvuke ekseni ukhathele ngathi ungabuyela ekulaleni kodwa kufanele uye emsebenzini. Abantu abaningi banayo lona so iyadinga ke le isiza lapho ukuthi refresh umzimba ile yenza ke udetoxing. So uyabona njengoba nje kwi-festive inkinga yakho yokuqala uclean umzimba, esibili upoison, esithathu ukuthi ihlela isisu ukuthi njengoba kade ngidla inyama namhlanje iphume ekseni kusasa ngiyodla enye ngiphinde ngiphuze iphume ekseni then ngivikele poison bese isiza izingane lezi eziqhumisayo. Oh okay. Yes ingane mayiqhumisa iranelwa isisu and then iphinde isize futhi la inyawo zakho me la part nenzwana unelonda sivele lo muthi suthele phakathi sufudumeze sifaka inyawo zakho khona ukwenza kabili kathathu le londa zivele zishe siphinde futhi sigeze ngayo izingane lezi zine umbandana ekhanda of which nawo futhi ngakusiza bese kuba ibhodlela lesibili ilelia elino blue ubodyguard. Ubodyguard u300 rand stomach service 150 that is 450. Yeah. Kwabaphuza ibhodlela leJameson lelo. Yabona? Yeah. So elizosiza impilo yakho. Yes, kuzosiza impilo yakho. Lento uzoyiphuza uDecember wonke njengoba sesuqalile. Ayiphuze imsize angabi nenkinga yokuthi ngoJanuary angakwazi ukubuyela emsebenzini useyagulela esibhedlela ngoba abanye bazosihlupha sizothi sifuna ukubhiyoza la kube kufanele sinesebona sibaphuzisa amahewu ngoba useyagula. Mengabanga ilokho sesibhedlela mengabanga ilokho semathuneni yabo abantu kabangafiki esibhizi futhi abangaguli sibhizi so le mithi siza lokho bese kuba khona lo opink u ladies juice usiza abantu besifazane discharge infection ma fibroids yona yonke into iqondene ne menstruation cycle yakho ukuthi ihambe kahle. Because ngiyazi ukuthi bayeza auntie nomalume bayehle egoli ngicela singayishile eyokuchela igceke emakhaya. Yes. Eyokugeza kukhona nomlotha wemanga la lokuncanyanyana umlotha wemanga la mawukuthi ngempela izilwane zikuhlasela ngamandla usebenzisa lo mlotha u200 rand kuphela zonke lezi itshana zo 200 kushuthi ku 600 800 usungakwazi ukuclean igceke libe right beza bezayo uthi hayi sobona phambili uyabona so izosiza lapho ke leyo bese kuba khona ke ngixolele dokotela nansi impi angithi isikhathi esiningi laphana emakhaya ezigodi ziyalwa ngoDisemba nje izobe isukile impi ngenxa yokuthi wahamba ungidelelile ingasilekelela kanjani wona ke loyo ochela ngawe egcikeni loyo angithi phela impi ayiqali
esigodini iqala egcikeni. Right. Wena chela kwakho wena ukuthi ingakaffect lento whatever ikhona nomunye la ubolisa le mithi le efika nabathakathi nesikhathi unomsebenzi ukhanyisa igceke uyabona bese kuba yiloya esithe umlotha wemanga khona engawubonike la wonanku lo oyelo lo khuphula isithunywa noma ingelosi yakho ogeza ngawo noma uqhume ngawo ukuthi mengabe umuntu wamaphupho awuphuphe phela into eright iphupho lingafiki libe uhalf njalo uphupha into ehalf uyabona ukuthi yona ingelosi yokukhanya yasondela kodwa iphele endleleni noma iphupho liphuphayo but awuboni ukuthi ubani so ilungisa amaphupho ke le kusho ukuthi silungisa imoya. Dokotela ngiyabona ukuthi into ezimnandi awusiphathelanga nami kulonyaka lo ngonyaka odlule wawusinikeza icompetition ukuthi umuntu mayethenga isigubhu kwakunemali. Yes bengisaqhubeka la. Bengisaqhubeka kule khombe encane engishoyo. So sinale khombo ke le ekade ngithi stomach service bese kuba ubodyguard. Bese kuleyo khombo ngoba sifunana nokuthi ugeze bese sikunika upinki lo uthandeka. Bese sizokunika isibunge semali nomkhanya kude. So lezi zinto zonke uyithola nje ke1000 kuphela. Ikhombo yalonyaka. Yes ikhombo. Bese siyideliver uyabona ukuthi manje sifake izinto zemoya sazofaka nezinto zenyama because lokho kuyaphuza ngala siyageza uyabona. La silawula imali silawula uthando silawula yonke into bese ke siphansela ngaloya ke ophezulu ekuthiwa umlotha of which is 200 rand. So wena usukhokha 1000 bese kuba khona osithola mali umlotha ke phezulu ngoba uzowudinga sifuna ngisho ukubuza uyabona. Dokotela ngenxa yokuthi kunabantu abafikile namhlanje abathi bazosipha ama testimonies siyafisa ukuthi sizwe ukuthi kulezi zinto ezilana ikuphi okubasebenzelile nokubasizile. Ngiyakhumbula ukuthi lamaphilisi abekade ebayikhombo ezibhokisi sakhona lekho. Yes amaphilisi most of amaphilisi asithi into zethu siyakwazi ukuyiclub. Yabona. So amaphilisi let's say uphethwe isenye khona umuntu wesenye khona amaphilisi akhona unoshukela une BP une stroke khona lokho liquid namaphilisi liquid bese kuba khona libhokisi obulisho ke singaliphethe namhlanje elinamaphilisi awu10 umuntu wesilisa ohlulekayo ekamereni lawo aphinda size futhi kwi prostate cancer bese kuba khona ibhokisi lo wesifazane nawo lino10 phakathi lisizo ne-infertility, discharge, menstruation and so forth nokuthi abe fertile. Mbona KZN TV sihleli udokotela namhlanje ngeke siqede ke vele izinto esihleze sikhuluma ngazo ingakho sithe siyakhumbuzana kuphela kulesi sikhathi njengoba ku December but ake siye lapha kuma testimonies ngiyazi ukuthi kukhona abakhona namhlanje abazosifakazela sifuna ukuzwa ngale mithi ukuthi ibasize kuphi seyidolo sabuya. Asipende sikwamukela mkolani KZN TV sabukela ihlelo lenqikithi njengamanje sithe ake sihambe silande nabantu abazosifakazela mayelana nayo lemithi leyo yazi ukuthi kwesinye isikhathi uyayothola ukuthi ezinye izinto ugcina nje ngomuntu osuke edayisa exoxela ngazo but akwazi ubona abantu bangempela ayikho into ebambeka bezofakaza ethi umuntu nje cha mina lokhu kwangisiza ngempela. Siyajabula ukuthi kube khona abantu abafikayo. Sisa sikubingelela sikwamukela hloleni. Yebo ngisabona sir. Kuyintokozo ukuthi sibe nawo. Usisubani soko kunendawo? Igama lami nguAyanda wakhumalo ngifuka eXhopo. eXhopo. Yebo. Alright. Kulezi zinto ubaba uGasa akhuluma ngazo ngiyazi sesikhulume ngazo unyaka wonke. Ikuphi okukusizela nanokuthi isiphi isifo obukade unaso? Okungisizile sisi i-ladies juice. Okay. Benenkinga yesibeletho. Okay. Ukopha kakhulu. Mawusesikhathini seensukwini zakho wopheka uze kudlulele kulokho kusuke kulindelekile. Yes. Ngahamba ama-clinic ke nodokotela besinye. Ngilaphe wesikhashana phinde kuqale phansi. Yebo. Hayi ke umngani wami ohlala khona ngale ekhaya eXhopo wangitshela ukuthi kunobaba osizayo uGasa. Ngase ngaxhumana nobaba enkundleni zokuxhumana. Hayi sakhuluma ke nobaba ke. Hayi mesikhuluma nobaba hayi angisendele kuPep. waseXhopo. Right. Ilokhu imithi. Hayi ke ngiphuze ke imithi ngoba bese ngina 3 weyingane iphumini. Ngaqala ukuyisebenzisa ke ngangamtshela kubaba ngoba kwasekuphela 6 months ngiyisebenzisa. Kanti ke ngizoyiphinde ngithwale. Yebo.
ngisaba ukumtshela ukuthi mengimtshela mhlawumbe kuzophinde futhi kwenze the same thing phinde siphume hayi ke hayi saqhamba ke isikhathi ke ngayiteta ke ingane ke i-right manje ina 3 years yebo kuhle lokho esikuzwayo baba uGasa akumnandi ukuhanjelwa yingane yes ama miscarriage kwesinye isikhathi kuyabahlukanisa nabantu abasuke bethandana kuningi sisuke sesekusola sigcina sesisolana sodwa sesixabane nasegcekeni ngenxa yalezo zinto uzothukwe nabantu bakuboka mfana umakoti uzothukwe naye ibona and ama miscarriage awa affect kuphela umzimba affecta nengqondo yakho ugcina ingasekho uyaphazamiseka ukhanjelwa ingane ezintathu ngeke ungaphazamiseki and I'm glad ukuthi ayanda uqhamukile nginabantu abaningi bayasaba abantu kuza phambili ngoba kwele kuthiwa kanti ingane yembiza kanti hayi ukuthi wena ingane yembiza but ke indaba yakhe ibi critical kakhulu kunaloko akuchazayo ukwenza kube kufishane ukuthi ingane zizibe u3 zilahleka aye kuma clinic wagcina esebenza ama clinic amsizo waya kudokotela wesibeletho straight nakhona lapho wangasiza bamclean benza yonke into but wangasizakala kumina meza kumina nami ngaze ngayisaba ngathi ingane ziwu3 uhleli nje ugide endaweni eyodwa andike ukuthatha isikhathi naloko ungitshela ukuthi ingane ikhona isiyaphila isizelwe mina ngizingane isihambe sigijima ukuthi ayibo nanga umuntu okusizile ngani ngoba ube nalolu vala lishoyo ukuthi mhlambe ngizothi ngiyithwele iphinde ichitheke ngoba ibihlala ichitheke kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi finally kukhona kwi-product esikukhombayo ukuthi ikhona nginabanye abantu abawu2 abasemandeni abadala kunaye abanengane ezindala ngicabanga ngizino 910 but basho nje bathi nazi ingane bayishutha bangithumela ngayibona kodwa ngasithi mina uzani iTV phela abaningi kwathi hayi siyasaba la sikhonza khona bayakhuluma kakhulu kwagcina ke kukanjalo but yini le esuke iphazamisa isinye sengishola nje ngokwempilo mhlambe kungenzeka ukuthi khona izinto esingayi avoid mhlambe thina singakabhekane nalezi simo ngoba ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi wona dokotela umzimba womuntu uyawufunda ukuthi into egcina ilidele ekutheni uzobe nenkinga yesinye kusuke yini izini lezi zinto kuningi kodwa okokuqala okuseduzane okujwayelekile lokho ukusebenzisa imjovo namaphilisi angithi enye into mapla ukuprevent yes okay enye into lapha ya eclinic abacheck ukuthi ayahambisana yini nomzimba kubonakala ngama results ukuthi awahambisani nomzimba ubona ngoba usuwopha kakhulu omunye wopha kakhulu omunye vele enqamuke kwakwapha ucabanga ukuthi ubambile kanti akabambile omunye manje kudamage nje isibeletho at all yabona sekufanele aye kwigayina imcheck kahle ukuthi amaphilisi ayahambisana nomzimba abanye ukuthola ukuthi uyayeka ukusebenzisa amaphilisi umeyeka expecting ukuthi mhlambe sekanje kolotsholo yabo wavela umkhwenyana so uzothola abantwana amaphilisi emzimbeni ahlala 18 months that is unyaka no 6 months ukuthi amaphilisi noma umjovo kuphele emzimbeni so okunye ukuthi kuphela vele kusuke sekwenze idamage enkulu ngoba abanye ngithi uyakhumbula ukuthi basebenzisa lokho kufakwa la abanye bomjovo abanye amaphilisi uthola ukuthi akudamage lokho kuphela kudamage nesitho sangasese omunye uba namanzi kakhulu athi mehlangana nomlingane wakhe athi umlingane hayi khona la usuka khona wena wanje nabona abe namanzi kakhulu omunye uthola ukuthi i-infection engapheli uyabona abanye ukusebenzisa ama public toilet awekho right ama public toilet angasizonze njani kodwa abanye abawaclean ngendlela eyanele efanele kade ngibuka wala ekhaya ngene ngoyafica sokhiwe kwathi ungasebenzisa wasokhile okusho ukuthi nigadile lento esikhuluma ngayo ukuthi ama toilet awabe clean angabe khona ukufaka ibrush kuphela kube sekuhlala abantu abawu8 kule toilet elilodwa just imagine i-toilet le public la sa rank angifuni ngisho ukukhuluma ngalokho kodwa ngisho ukuthi okunye okudamageayo isinye bese kuba yona amaphilisi bese kuba i-stress ke sike sakhuluma ngaso okay i-stress siyawenza ukuthi ama miscarriage abe khona ayikwazi ukuzinza ingane esiswini wena ungazinzile empilweni so naso siyakulidela ekutheni ube nama miscarriage amaningi Dr. ngiyazi ukuthi buningi kakhulu ufakazi esinabo namhlanje dadewethu kukhona okunye bosafuna ukuku-add ngaphambi kokuthi ngidedele
Ngisafuna ukuqeda kokugcina. Yebo. Bengisacela abantu abanenkinga lebengibhekene nayo besondele kubaba uGasa uyasiza nami ngiyibone ngami. Asibonga kakhulu sisi. Ngiyabona. Mbona KZN TV ngicela simdedele usisi ukuthi akhululeke ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke sizwe obunye ubufakazi. Kanti mbona KZN TV buningi kakhulu ubufakazi sinabo namhlanje ingakho sizama ukuthi phakathi nendawo sikwazi ukuthi sithole obunye sizwe abantu ukuthi basizakale kanjani njengoba sikhuluma ngezinto abantu bethenga beya kubaba uGasa unyaka wonke. Lokhuzana. Khona ubolisa khona impi khona umlotha wezimanga. Umuthi wezimanga. Okay. Right ke wangishiya nako wase yangichazela wathi yabona ke into ezokutshela yona bese ngihamba bese noma sengihambile uwenza ngalendlela engutshele ngayo ungenze ngendlela yakho ngathi nabo bazokwenza lokho ngoba ngifuna usizo sengihluphekile yabo athi wenze ngathi mina ngizokwenza nangampela ahambe ngasale ngenza ngendlela ayengichazela ngayo angenza ngendlela yami kuhambe ngithi ngiyabona lezi zinto ayisenzeki futhi nanokudla ngithi ngiyabona sekuba khona ukudla inyanga siyaphela yabo bese ngithi mina ayi angathi ubaba Gasa angathi kuyangisebenzela into zakhe kuze kube namhlanje angikaze ngidliwe lutho lento ebisokhetheni angisayizwa ukudla kusahambi nanemali ukuze ngisume kakhulu abashana bangeni laphana endlini yami bangena emi TV mase ngilala ngiyakhiya kubi khona umuntu mase ngathi sengilala ngathi khipha imali ephaketheni ngayibeka etafuleni ngathi isimisa ngakusasa ngithe ngivuka isekho nanti yangiphula umoya kakhulu ngiyabona isekho imali la ngasukuma khona ke ayingamxhuma ke yonke into nje kuze kube namhlanje ngathini ihamba ngohlelo. Asibonge baba. Baba uGasa kuhambisana nobuthakathi lokho. Hayi akukona uthakathi okuncane. Into engaso ngayibona lapha. Uma ichaza umfowethu iningi lento iningi kakhulu lento njengoba esho ukuthi ukhetha ubuye athi kuvuleka icapha ziyavaleka. Ngithi mina uyazizwa sizobona phakathi nabashana basho ukuthi sichamthi wena malume yochama hayi kanti ulele. Pho ubani ovula isicapha ubani lo hamba la endlini ebusuku khona lokhu ke kokudla ngangakholwa nami ukuthi nithi ukudla kanjani ukuthi hayi kupheka ukudla kusale kodwa ukudla kukho ekseni ingane ngesikhathi esikoleni imali ngathi naye abashana bayithatha imali wathi lutho beyithatha aphi ngiyakhiya ngilala imali kuseni ayikho Ayi. Asithi mina ake ngisondele lapha egcekeni ngibone ukuthi kwenzekani ngafika ke ngamnika le mithi ayibalayo ngamnika egcineni igceke sengilisebenzile ngendlela yesintu ngoba nalokho nginako ukuthi ngiunderstand ukuthi lana ke akudingeka umthandazo kudingeka intelezi lezi sinazo lana kudingeka umthandazo kwenye indawo nje khona eMaritzburg ngaphandle kwalobufakazi nakhona ubaba khona kufanele kade afika la manje uyinto enkulu lapha eMaritzburg yena unkosikazi wakhe bengasahlali kwakhe at all because nayo benalenkinga ifana naleya umfowethu futhi mawukhumbula kulonyaka nokuthula lonyaka uphakathi khona umama ose-Eastern Cape esayesafika esho same problem ukuthi kuba khona izilwane kuba khona lezi zinto musayixoxelwa awuyikholwa until you get there mhlawumbe ufika ulale khona ubone ukuthi lento iyenzeka ngempela bese uyasebenza ke ngivumele ngibonge kumfowethu ukuze siqhubeke buningi kakhulu ubufakazi namhlanje asibonga kakhulu ukuthi sivakashele endlini zomsakazo. Siyabonga. Mbona KZN TV asiphuthume itolo buningi kakhulu ubufakazi sinabo namhlanje ukuze sizokwazi sizwe abanye ukuthi basifakazela bathini mayelana nemithi le esiyisebenzisayo. Asiphinde sikwamukele Mbona KZN TV sabukela ihlelo lenqikithi kanti njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lwethu kodwa sisaqhubeka nabo ubufakazi nobaba uGasa sifuna ukuza ukuthi abantu basizakalile kulonyaka ngemithi le ebesiphethe kulonyaka bebephethwe yini ukuze nawe uzokwazi ukuthi usizakala ngoba sifuna ukuconfirma yonke into kungabi ngathi abantu bayaxoshwa. Baba uGasa sihamba nodadewethu la sabona mama njani? Yebo sabona sisi njani? Siyaphila. Ngiyezwa ukuthi nawe kukhona la usizakale khona ubukade unayiphi inkinga? Igama lami ngingulumka Fineza. Ngiqhamuka eLsikisiki.
ngike ngaba nesigulo kahle kahle ngineswekeri. Okay. Ngiphethwe isekeri ne BP. So ndija amayeza. Okay. Ngiwathatha eclinic. Yes. So ekutshani kwamamayeza kwahamba ngabona ngimilwa izilonda ibhande like. Oh yes, yes. Ngimilwa ibhande ilonda ngivuvukalelwa izinyawo. Hawu ngithi ayi kwenzakalani kanti ayi ngingene ku Facebook ku Ladies House. Kukhona ubaba engimfunayo utata ukuthiwa uGasa. Nayibala ngingene ngixoxa namakhosikazi ku Facebook bengiyalele benginikeza inamba yakhe. Bese benginikezile inamba yakhe xa ngithi ngiyamfonela ndingamfumani ocingweni. Ebese ngivele ngimWhatsApp akhe. NgimWhatsApp kuTata uGasa ngimxelela ukuba ndinengxaki. Nakho ngigula so and so. Ebesethi besethi okay kulungile angigibele ngize Hammersdale. Then bese ngigibela ke ngiye Hammersdale. Mangifike eHammersdale angifake emshinini wakhe emkhulu. Oh yes. A check zonke izifo check. Me uthe mase checka lokho kuvuvukalela kwami zinyawo wathola ukuthi ngama kidneys. Ngiphethwe ama kidneys nesibindi sivuvukele. Oh yeah. Ayike emva kokungiqeda ungichecka kwakhe ke ebese ethi ngiza kunikeza amayeza. Ebese nginikeza ke amayeza uTata uGasa. I think ngiphuze for 2 weeks lawo mayeza. Emva kokuthi ngivuvukalelwe isibindi ngaphuza ke lo 2 weeks amayeza akhe ngaphuza nga right ngakhulule njengoba ngifresh nje bese nginezilonda umzimba wonke even ngishibhande sengisaba ngisugumula ngithi uJehova mkhulu ngasiza uTata uGasa so ke nje ungisizile kakhulu ngifresh nje ngi right. Baba uGasa lento yebhande ngike ngizwe kakhulu idalwa yini? Ibhande lidalwa izinto eziningi kodwa kule case yakho sisi lidalwe ama kidneys. Angithi sikhulumile lento ukuthi make ama kidneys okonakala noma yini yasazovela shuthi ke namhlasela ngelondo bungaze ucabanga ukuthi uHIV akekho HIV kodwa bekwa ama kidneys. Angisho lento ke ngisho kokugcina kulonyaka ukuze umuntu methi iadvice yokugcina le uma utsha amaphilisi noma ngaba awaluphi uhlobo make sure ukuthi you detox. Okay. Don't wait until uzuphathwe ama kidneys noma isibindi because amaphilisi ngokweqiniso uNkulunkulu engadalanga ukuthi wadle zonke izinsuku. Yes. Ubonile muthathe antibiotic uthi udokotela uyasho ukuthi not more than 3 days. Yes. Ngoba uyazi ukuthi izo damage isibindi damage ama kidneys. So nakule case ubethatha yena eswekile uyabona ethatha we BP. Yeah, but sekuningi. yes ngenxa yesikhathi ukuthi si stretch sesikhathi amaphilisi maningi. So iadvice yami yokugcina ithi uma udla amaphilisi noma ngaba 1 detoxa almost every day. Ngithi wadla zonke insuku wa flash amaphilisi. Yiphi indlela yokudetoxa dokotela? Ama side effect. Indlela yokudetoxa ukuthi uthola stomach service lawyer no bodyguard uphuze wona once a month at least imali mungenayo iba nawo stomach service every month ngoba lento yakho uyidla zonke insuku bese kuba khona le yake ebasic ebengiyishilo yamanzi nolamula negarlic every day bese uthola lesiyabonga. Kukhona kunye mama ufuna ukusifaka. Engingakusho nje ngingathi nje ngiyabonga Tata uGasa uyiphilisile impilo yami sengibone nami ukuthi naku sengizoba inhlekisa nginotwayi manje ecabanga sengizohlekwa abantu ngibonga kakhulu ngiyafisa nje ukuthi nabanye ubancede enkosi asibonge siyabonga kakhulu kusisi ngalesikhathi saphuma nje usisi enye into engiyinothayo ngoDokotela uBaba uGasa ukuthi akanakho ukuthi njoba ngiyilana nje mina ngizolapha kuphela kukho kunye okufanele kusize uthi uma amandla ungenawo zikhona ezinye indlela ezibasic ongayisebenzisa ukuthi uma ungakwazanga ukuthenga umuntu wami angeke ngihlale ngingakulekelelike ngokuthi ngikutshela okunye okungakusiza amanzi anolamula nogarlic uthe nje ngawo uyakwazi ukuthi detox if ukuthi ke amandla akhona iba nawo stomach service ukuze ukwazi usizakala ake sidedele ufakazi wokugcina.
Kanibonani KZN TV sisaqhubeka ke nalo hlelo lenqikithi njengoba kade sishilo ukuthi sikuphathele ufakazi abazoke bethu ukunaba kabanzi ukuthi bakwazileni ukuthi besizakala ukuze nawe uzobona abantu bangakini abantu obaziyo bekhuluma khona la ku TV bethu basizakalile. Kodwa ke ngisakuphinda lokhu ukuthi sinenhlahla ukuthi sibe nabantu abanjengobaba uDokotela uGasa abangenawo umona ukuthi umuntu asizakala abanendaba nempilo yakho. Sekhuluma kakhulu ngeimbizo zakho aphinde wakhuluma futhi nangeindlela ongasizakala ngazo mawungazi ukusizakala. Sisi asikubekelele sikomkele ehlelweni. Yebo sisi njani? Siyaphila kwintokozo sibe nawe usisubani nanokuthi awusilandise ukuthi usizakale kanjani. Okay, igama ngulondeka ngokuhlala ngihlala le eMnambithi. Okay. Hayi benginenkinga enkulu. Yeah mama. Bengiphupha kabi. Oh yeah. Kwesinye isikhathi ngivuke ngimanzi ngase ngilalo umuntu. Futhi lento ngingayinaki. Kwesinye isikhathi ngibe nama nightmares. Ngaze ngaxoxela umngane wami ukuthi awuyazi nginenkinga. Mangisobha nje mhlawumbe lethe ngizohlala u2 months ngaphuzi. Ngizoba nama nightmares kumele ngize ngiphuze kuyima ngizothola ubuthongo. Wasethi yes wasesomunye umngane wami wakandengezi. Yazi ngiye ngizwe ngomunye ubaba kanje okwabaphila herbs. Kodwa uma ukuthi awumthembi ungaqale umcheck kwezokuxhumana. Ilanga ngena khona ku Google ngacheck ukuthi awu kunebaphila herbs lo muntu uyasiza ngazobuya futhi olunye uhlelo. Ngase ngithi ake ngithatheke le namba. Ngamchazela ngoba ngase sengidlala abantu uma wadlala omunye ubaba oyisangoma esimele ngihambe ngothwasa wangihlabisa imbuzi. Omunye wangihlabisa izinkukhu engigeza ngazo mangihamba umunye umuntu uzosakenzanga kahle emeli ukwenze kanje. Hey Kwagcina ke lapho khona ke umunye ubaba wathi kumele ngihlabe inkomo ezu2 ngayiphi imali. So ngase ngaxhumana ke no babugasa wasethi hayi into okuqala engizokwenza yona ukuthi siye empophomweni. Yes. Ngoba angifuni ungasho. Ngisho omlingani u2 months mkhulu. Uma eze singinacha umaqomanqomane sisi. Akusakhona ukuqoma lokho kweyisa. Uyabazi ke nabantu abadala ke. Yeah. Hayi sene sengisile empophomweni I think kwaba u4 weeks ngalibona ushintsho ngathola umsebenzi right ngabuyela futhi esikhumbeni sami bese sengimnyama. Ngasathandeki ngisho imali ngasayitholi nasemsebenzini futhi imali ngasayenzi kahle. Uthena ke bese qedile ungisempophomweni wasiyanginikeza ke iwasho lezi ezu2 esothando nesemali. Angifuni ungasho ngubonela umphumelo. Yeah. Yazi into engithanda ngaye iprice yakhe ireasonable. Ayifani njengalabo bathi kumele uyothwasa bakuhlabisa inkomo ezu2 noma imbuzi noma inkukhu. Amanzi ewodwa empophomeni ayaphilisa. Yeah. Angifuni ungasho siswami. Ngiyakujabulela babugasa ukuthi sithola ubufakazi basempophomeni. Ngiyangizwe mawuthi uyisa abantu empophomeni but angazi ngizwe abantu abaphuma khona bathi basizakalile. Angithi bayasaba. Ngithi basindisiwe kodwa baxakekile futhi. Bafisa ngisho impophomeni ngathi ngaba sebusuku ngendlela abasaba balifuna abantu bengababoni. Yes uyabona nje kulobufakazi bonke in a nutshell abantu abasabayo abantu besilisa nginabantu abesilisa mina abaningi kabi abebe homonucleus namhlanje bamaqhawe emakameleni abantu bashukela abantu bezidroge abantu besilisa bayasabuza phambili lo bhuti nje ngicabanga ukuthi ukuqala kulonyaka mengeno wesibili bese owesibili umuntu wezibufakazi bese sizoba nale challenge yokuthi as understand ukuthi abanye abantu abadingi odokotela iwestern as understand futhi ukuthi abanye abantu abadingi inkukhu nembuzi nenkomo nje badebala khona abantu abadinga amanzi kuphela so abantu ke last month ebengibahambisa emanzini I think bawu26 engibahambisa emanzini last month banayo ubufakazi kodwa basasaba ukuza phambili ngoba most of them abantu abasindisiwe banenkinga abantu ezinye zidinga nje amanzi abanye badinga amanzi abanye badinga intaba abanye badinga ulwandle so wena njengomelaphi fanele uyimasterishe lezi zinto ungalaphi ngendlela eyodwa fanele uunderstand ukuthi abanye abadinga into eziningi kuloko akade kusho nje usisi kubo bese kumosha imali enkulu yayizuthi indaba ibisiya enkomeni embili bezovela lapha inkomo embili ebuye imbuzini ebuye inkukhu ngazi wangixoxela inkukhu yaningi kakhulu
Asibonge dadewethu ngokuthi usithulela ubufakazi nesibindi sakho nje sokuthi ukwazi ukusiza abanye abantu. Lento engiyincoma kudokotela ukuthi asikwazi ukusiza abanye abantu nangolwazi nje. Yazi umuntu uma umnikeza ulwazi usuku umnikeze ukulapheka okukhulu kakhulu. Siyabonga. Dokotela, ngicela nje iminute elilodwa kuphela. Imithi elilodwa itholakala kanjani? Imithi itholakala kule number evela lapha kwi-screen 0829614021 0678782656. I-email angisafuna ukuyifaka ngoba ivale flat kakhulu ngicileke njengamanje nginama-email awo 8000 angafundiwe. So imithi ke iyakwazi ukufinyelela ezweni lonke nangaphesheya kwezwe. Kusho ukuthi ngisho useSwatini siyakwazi ukukulethela, ngisho useMalawi lapha. Locally siyakwazi ukudeliverela ngoPep njengoba beseshilo sisi, siyakwazi ukudeliverela ngama-courier. Bengizothika abantu ngoba ifestive umuntu aka-order manje enze i-overnight delivery because ama-courier abusy kakhulu njengamanje. But thina make wakhokha nje kwi-account yethu siyambonga uNkulunkulu nangalokho ukuthi bonke abantu abakhokhe kulonyaka imithi bayitholile. uNkulunkulu angathi anganigcina kule festive nangonyaka esongena kuwona. Uqaphela impilo yakho, sibhizi kakhulu ukuthi singangcwaba nokuthi sika-attend. Qaphela impilo yakho ukuthi i-mental yakhe ibe right, no physical no spiritual. Ungabi sesibhedlela futhi ungabi semathuneni. May God bless you. Thank you. Asibonge Mbolani KZN TV, sibonge khule Crown KZN TV yenze impuhlelo zathi bempumelelo, sibonge kuba bonke ofakazi abafikele bazothi hayi bakwethu iyasisiza lento iyasisebenzela nathi. Asibonani ngokusayo kwembukelo siyanthanda.